Okay. Good. Okay, now much is that? Competition of shoes. I think somebody mhlawumbe singena ngale sopa ngale. Athi mina ngiyaccreditation njengengedwa. Oh, what? Hayi ke exist izinto zeni lezi thina sidlula ngobuso. Okay, that's fine. Awungifakeka ngikwazi ukufaka lezo zinto. Ngitsembeni ngisho ngayiphethe accreditation ngiyadlulizwa. Hawu, siyaqonda umhlabisho. No, wena lo. Angisayibona ukuyibona ke nami lento. Siqalile. Yasiqalile vele. So this way that thina sami sopa ngale. Ngisikuphi bese solinda ngale ngemuva. Alright. Okay, sure. Hayi siyaxolisa silani mangisuka nge Rustenburg. Ngithole invitation yokuthi ngiyabizwa kumaSATMA kodwa nakhona ngitsheliwe ukuthi ngibizelani kodwa ngithi angiye ngoba ngibiziwe mangabe ngibiziwe ngiyazi ukuthi ngeke amaSATMA angibizele ubala. Mangifika mahotsi ngifike ke mina emva Red Carpet ngiyacabanga ukuthi sokumele unqamalala abathinti ukuthi sengifikile sengilindile ukuthi uhlelo lwenzeke. Hayibo 10:07 to 12:10. This is 10 o'clock. I'm waiting for 10:07. If 10:07 kuyashaya akangeni, that means I must leave. Bathelile No, ukhuluma naye ukuthi isikhathi bengitshela semlezo kumele abe sestage ngesikhathi. So manje if kuyashaya ukulokuzana I have to go. Swali uyazi kuPresident nje ngibale nje. Kuyashaya ke manje phela nani akusenzeki lutho kuthiwa ngilindeke lolu hlelo lizokwenzeka ngo-10. Ngibuka ke manje ngoba ngijahela impompo ngiyoperformela impompo le esigebengu ini manje mangabe ngiyoperformela impompo kusuka la ngiyela impompo it's gonna cost me 5 hours nangempela ke sengiyalinda ngoba ngumuntu othi noma ejaha kodwa futhi oba naso isineke oba nakho ukubuka ukuthi uma ngabe ngasayimukele awards kuzoba namthelela muni ngoba ukuhlonishwa awuyikhetheli kusuka enhlizweni zabantu ngokubona amagalelo akho sokuyisibusiso abasuke befisa futhi ukuthi samukele wena unkomo uma ngabe ungasasimukele lesi sibusiso bophatheka kahle izobashaya le nto ukuthi ngaye stage kakhulu abanye ngiposta nje iposta ebesofile wathi kala ngiposta into bengayibele. in 15 minutes you're honoring. 15 minutes. 15 minutes again. Yes, you're honoring. Okay, sure. So 7:20 so in 15 minutes. Okay, program was in it. The program by adjust. Yes, 4 years. 15 minutes you're honoring. Okay. 15 minutes, then 15 minutes. Okay, sure. Then go to the where the sitting down. Yeah. Sugar uve bafuna ukuthi impela kubonakala ukuthi ifinyelele lezandleni zami bayangincenga mfethu nakanjani ngokwara phasi obeseshayile uthe bathi ngokwara phasi nakanjani umnumzana uGoba kumele kube ukuthi uyayi-hand over le awards. Mase ngiyomukela award ngivele ngakhohlwa mhlawumbe ngiyilinde isikhathi eside bese ngikhohlwa yonke leyo nto nami sengijabulela ukuthi awukwazi kwamnandi ezweni. Ngithatha ithuba ngokukhulu ukuzithoba ngibonge ukuhlonishwa ama-awards amakhulu kangaka ngibonge kubona bonke abaxhasi nababambisene nawo ama-SATMA lokhu kimi umlando ophindaphindwe kaningi ngeke kukhohlwe akwenziwe baba uGoba siyabonga kakhulu
bonke abantu abangisekile dlulisa ukubonga isandla sedlule ekhanda. I'm releasing my album ngoLwesihlanu phinde futhi kube njalo. Ake nivume kancane before ngehle. Umshado awuloningele ngikhomba ngashada ngihobe ngekeje. Babugogo. Ama-Fatma iwona ama-awards okuqala enziwa ikakhulukazi ayifaka nomaskandi. Ama-awards amakhulu, amanye amakhulu la e-South Africa ahlonishwayo futhi. Uma ngabe ngihlonishwa yiwona ngingaqhathwa yiwona ngoba ukuqhathwa kusho ukuthi usesigabeni sokuthi usangakhompyutha nabanye abaculi. Kusho kuthiwa